Usuku luqale ngendlela engajwayelekile lapha kwiMadlanga Commission uday 47 yaqala iCommission la bekufakaza khona umphathi wamaHawks KwaZulu Natal uMajor General Lesetja Sinona ufaka ummeli wakhe ezosho ukuthi le ebekuvunyelane ngayizolo yokuthi uzofunda incwadi athe yena ngeke ayifunde ngoba kunamagama amabili awasabayo laphana dangerous ngalendlela angabeka abanye abantu engcupheni impilo zabo. uMadlanga yena qobo lakhe umphoqile ukuthi agcine eyifundile incwadi embekela izathu zokuthi incwadi le yakhuluma ngayo ayibhalwanga yena, ayihlangani futhi nayo, ibhalelwe yena, okuphakathi akushiwo uyena, kushiwo umbhalo wencwadi. So ayikho ke into yena angazibona esengcupheni noma esefanele asabe ukuyisho lapha ngoba yena akahlangani incwadi kahle kahle yayibhalwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi eyibhalela yena emxwayisa ukuthi usephuleke isithembiso sakhe yena ubrother wakhe lo ukuze kwashona ilanga lokembiza ngobrother uVusumuzi Mahlala ngokuthi akhiphe ubufakazi bokuthi yena wahlangana naye ehotel elithize wase emuthi chatha ke ngezinto ke ezinzima nezisensitive ezimbalwa emkhumbuza ukuthi yena ukhetha wawazi ukuthi amtshela ukuthi usekhipha imali engakanani enika uShadrack uSibiya kangangokuthi kanjalo futhi wagcina efake igama ebeqala ukuthi livele loke yaqala lama commission naleli committee to head hoc le ndoda ebizwa nguSteve Mutsomi. Ilona ke leli gama abelisaba kakhulu uGeneral lapha ukulibiza uthe lelo gama ukutholakala kwayo ukulibiza la lingafaka yena engozini kanjalo futhi noKhet Mahlala ukuthi la afika kanjani kuGeneral Mkhwanazi. Thusile ke lokho South Africa ukuthi umuntu onesikhundla esiphezulu kangaka unovalo unokusaba okungaka okushuthi uphethwe kuyiqiniso ukuthi abantu abamaphoyisa la ekhaya South Africa baphethwe kwezinye indawo hayi la besebenza khona. Uvalo besibhalo emehlweni kuyena ibitatazela kuze kwashona ilanga ubone ukuthi ikhulume imfihlo enkulu kakhulu. Babembuza ke ukuthi wena yini ekwenza uhlangane kakhulu nesigebengu esaziwayo wakuphika ukuthi uyakwazi ukuthi isigebengu uKhet Mahlala ekwadida ke lokho yazi leyo nto phela siyaziwa naye ingane ezincane uthi yena into asando kuyazi leyo yena nje wazi ubrother wakhe umngani wakhe omkhulu futhi into nje ayithole nje einsukwini ukuthi kanti isigebengu esingaka uyazama ukuyihlehlalanisa naye uthi ukuthole inyangeni kodwa sebazane isikhathi eside kakhulu. Bamkhumbuza ukuthi hayibo ezinye zezigaba nje ezimbalwa uthiwa hayibo awukhumbula ukuthi kuke kwaba namacala aphenywayo ngokudlula emhlabeni ngomunye womuntu owayeseshaya impempe obizwa untombazane lawo kuthiwa uBabita Deokaran owayephenya ngokulahleka kwezimali esibhedlela iThembisa Hospital. Wathi hayi yena uyakwazi ukushona nokudlula emhlabeni kwaleyo ntombazane kodwa akakhumbuli kungena amagama kaVusumuzi Mahlala. Leya ndoda leyana hayi khona lokho iphike njalo nje Nkosi yami. Abangalazi lolu daba lika Babita sake sakhuluma ngalo lukhona la kwezinye zezitori ukusuka nokuhlala ukuthi kwenzekani kuBabita uze kufike la edlula khona emhlabeni.